ngathi manje sekuyajola kusho ukuthi sekujolwa nabo abaculi siqiniseka ngazi mina kahle kahle because lento ngathi personal manje ngendlela yena enza ngayo because akuse ukuthi uhlaziya umculo yena manje usehlaziya uKhuzani uqiniseka kusumculo kwaMaskandi akawucula uMaskandi wazi abantu abacula uMaskandi wazi nemgomo kaMaskandi akayilutho kaMaskandi akaze akayilutho nje akayilutho Sizisephuka nomakhewa ngibingelela yimi uzama kamdlalosi usweet osesebekulela angibuzi ukuthi indaba angami ngiyedwa ke njengenjwayelo amba nomfowethu amajadu wethu lazwa mfowethu hayi mina usogxiswa besho itelefoni usalukazi ngibiphenje fesinye njeso vele ngegobhezweni ngibukane ngishaya umbombo kanye nawe nomsabotha umbombo kanye umatshitshi vulana amathanga edla babo sefikile bhuku bhaka bazetente kuyadla kehlisa kuyazi ngisho imali yesako kudlwabisha ndaxoke wethu nezinto eziningi la engithi mangithi ngiyabheke ngibona ngathi umculo waMaskandi uyafa and umculo waMaskandi mawufa ubulawa ithina abalandeli indlela engibona ngayo singazi ukuthi noma nabo bayasebenzisana noma yithi esiba nemiqondo emincane sibe zingane oqhawe bawubulala umculo waMaskandi ngokuthi basuke bengene kakhulu beze bedlule labantu abawuculayo oqhawa benza ukuthi kuxabane abantu abaculayo because ngendlela okwenzeka ngayo ayisashayani yodwa bekumnandi kudala so umgqumeni nocwenza ukuthi kushawana ngengoma hayi manje sekushawana kusho ukuthi sekushawana ngabalandeli ukuthi abalandeli because manje umculo waMaskandi awusafani njengaqala awusalandeleleki njengaqala ukuthi hayi mina ubani ongishayelayo ubani ngathi manje sekuyajola kusho ukuthi sekujolwa nabo abaculi because manje sekuthi mina ngithanda abani ayisalandelelwe ngokuthi ubani uyacula uyaqondanisa ngomeni abanye sebefuna netrend ngomculo waMaskandi umuntu etrend leli gama lethu umntalapho liqhamuka nje sekuqhamuka lithi umntalapho umuntu uyatalapha kodwa ukutalapha phela nakho kuhlukene batalapha kabi bona ngomuntu usuke efuna ukudicela isithunzi somunye phansi omunye ebukeke njengomuntu ongalungile kubantu olonomona because ngivele ngendlela okwenzeka ngayo beku right ekuqaleni kuseyingoma ukuthi ay ubani nasemntalaphweni utrack 9 wawumnandi kodwa manje utrack 9 ngathi usugijima ku TikTok manje because kunale ndoda le ay ubusy lento aseyenza angiyiboni mina iwenza uMaskandi kwamnandi lo mfo usiqiniseka ngazi mina kahle kahle because lento ngathi personal manje ngendlela yena enza ngayo because akuse ukuthi uhlaziya umculo yena manje usehlaziya uKhuzani enewenza sure ukuthi umbeka phansi because ngendlela enza ngayo angisayi understand mina usiqiniseko akayiyeke lento yakhe ngoba izomfakela ukuthi angakhona ukuthi ehambe emgwaqeni estradini akhululeke and uzozona izizonishina abantu bangakubo ngoba ekhuluma kabi kangaka ngoKhuzani omakhelwane bakhe bakhona abalandela uKhuzani yes njengoba nje ekhuluma kangaka nala akahlala ngakhona khona futhi abantu abalandela uKhuzani and uzoyibangela ukuthi kukhalwe kubo ukhalwe ngeindaba zabantu ngoba ukhuluma izinto ezimenza ukuthi abe nesicwaco
nobe mbheke emthande cha lo mfana yazi uhlakaniphile ngokomqondo wakhe yebo uhlakaniphile nokumuzwa mekhuluma uhlakaniphile kodwa manje uhlakaniphile izinto ezirong yena kumele ehlakaniphele impilo yakhe ukuthi empilweni wenzani uvuke wenzani kusasa emfakela imali wavuka phambi kwakusasa wenzani sambona nange sepost imonto yakhe simbone sepost umuzi wakhe simbone sehamba ngemonto ethi ngiyaphusha le ndoda manje uphusha ngomlomo lokho kuzomakhela amazondo kubantu egcine sefa cause yena ngendlela enza ngayo hayi ngoba waye right ekuqaleni esahlaziya wonke ama-album ukuthi uba nayo ukhiphile ushayile iphutha mayingalungisa la ilungiselayo manje akasahlaziya uMaskandi usehlaziya uKhuzane nje kuphela beside ukuthi ubani ulandela bani cause yena ngendlela manje ayenza ngayo umzandeni uyadonseleka entweni ngiyakholwa ngokwami ngikholwa ukuthi akahlangene nalento ukuthi mhlambe yena usiqiniseke uyayincengela ngapha noma kusho ukuthi baxabene khona into personal yena noKhuzana cause lento mina ngibona ngathi siyipersonal umthandeni hlakaniphile futhi umthandeni into yakhe uyenzela ikubo lapha yonke into akayenza uyenzela abakwamanqele yes lo uzozifaka enkingeni ngento futhi umthandeni angakhunyelwa ngisho na ingane encane ukuthi cha ubhuti ngabe ubaba akaze ezemthuma usiqiniseko ozithuma yena uKhuzana ngokuthi akhulume kabi ngoKhuzana uyena ozakhela inzondo kwaMpungose hayi umthandeni yena umshovu wenkani kwabanenkani emculweni endimeni akadibene nabo emculweni kaMaskandi uqiniseka kusumculo kwaMaskandi akawucula uMaskandi wazi abantu abacula uMaskandi wazi nemgomo kaMaskandi akayilutho kaMaskandi akayilutho nje akayilutho yena nesidingo usemlonyeni kuphela asikho ngoba simkhokhela simbadale akazi uzilutho lapha akazi yena uzukubuka abantu ukuthi uyatrenda lokho ongamfakeli ngisho isinkwa se5 amagula ukutrenda mangabe ugijimisa lokho kusho ukuthi kahle kahle unokuphapha phakathi ngoba akwazi ukuthi uyasibulala isinkwa sakaMpungose because lento umsebenzi lawa bantu because ngendlela yena enza ngayo kusho ukuthi uKhuzane umkhipha isinkwa emlonyeni ngoba ayisenasidingo lento le isiziyanyanyisa ke noma ngingawona umlandeli wakhe uKhuzane ngiyalandela umuntu kodwa kusalayo lento isiyanyanyisa ngoba uKhuzane naye uzamele isinkwa sakubo njoba nangapha wonke umuntu oculayo uzamela isinkwa sakubo ufuna ukumdixa uKhuzane uqiniseko akekho kwilevel kaKhuzane uziro impela nje uphansi futhi nawe uKhuzane uyakwazi lokho wayena futhi uyayibona ukuthi ukuphi futhi akekho kwilevel kaMthandeni uzilo ukuthi ngoba yena ufuna ukuvela ngekhanda ukuthi abonwe yes noma sebethi bambheka ngoba ngiyazi sebemseshile ukuthi kahle kahle ukuliphi izinga phela nala empilweni kuyabhekwana ukulo muntu okhuluma kangaka ukhona ni ezingeni lami yes noma akekho yebo uyabonakala ukuthi akekho ezingeni bambona bona bayazi ukuthi inkinga yena ufuna ukuvela abangamazi bembuke sengazi ukuthi isiqiniseko hey uqiniseko ula uqiniseko emlonyeni futhi ube kuthiwa kuyaholelwa le nto akayiyona ngabe ubomva imali nengqondo ngibathi uyaphuza ukucabanga nokusicabangela ukuthi abakubo kusasa mzwane sebekhala mhlambe bebona ukuthi awu lo mfana usengaze enzeke njena nje kanti abakubo bayokhala bebleme umthandeni kanti umthandeni yena abayithumanga ingane ezithuma yona ngoba ifuna ukuthi ivelele bengathi bahamba bonke nayo injalo kodwa nje isiyanyanyisa lento ngiyakholwa ngiyafisa ukuthi ngaba nabaseduze kwakhe bekwazi ukumtshela ukuthi hayi isekwanele ayiseyinhle lento ayenzayo aka-analyze uMaskandi njengayithi bese kuthiwa umhlaziya kaMaskandi yena akayeke manje lokhu ehlaziya uKhuzane naye uzenzela isinkwa sakubo wafike umhlaziyi akasesi umhlaziyi manje usewumphoxi
kaMaskandi usephoxa uMaskandi abakhulu abazokwazi ukuthi uKhuzani uwrong ra uKhuzani uright ezintweni eziningi sesimbonile thina esilokhu sambona nje eqaleni silo simlandela simbona uKhuzani mfowethu basizile abantu abaningi yazo uKhuzani mfowethu uyabongwa ngakuba uKhuzani uyabongwa iphakamisile indawo ngakuba uKhuzani ufike nje wacula uKhuzani wakha kwavela nje umuzi omuhle nje lapha ngakubo wavela ngoKhuzani lapha ngakubo yezo wathengela uThibela imoto yezo lokho ongakaze kwenziwe umuntu ocula uMaskandi siqala ukubona kuKhuzani okuhle okaKhuzani yena ubekuthiwa umhlazi kaMaskandi ngabe uthe uKhuzani mayethengela uThibela imoto wase wavela wathi hey siyabonga umfaka Mpingose ukwenzile okuhle ongakaze kwenziwe umuntu ocula uMaskandi siqala ukubona ngaye from start kophuza ushukela kwaze ofike ubona ngoba kubona nje usuke emuva akekho umuntu owake wathengela umuntu akacula naye igidangoma lakhe wathengela imoto yezo siqala ukubona ngoKhuzani nomthandeni futhi kuhle kaMthandeni kuningi esikubonayo awenza okuhle noKhuzani kuningi akabonge phela ethi siyabonga umfowethu Mpungose hayi ebonga okweqhawe lakhe kuphela okwabanye ku wrong noma ku right akufuneki kanjalo wena vele lento angayiyeka manje ngoba ayisenamsoco mhlawumbe ayinomsoco kudala lento isashisa kodwa mfowethu yabo bayangitshela laba abasiphethe la ukuthi asamsodwa namhlanje athi namhlanje isihamba nomfowethu khona umfowethu ozosijoyina nanoma yinini manje sikwazi ukuthi ngoba naye ngathi ukhona endimeni le kaMaskandi abeke nayo umbono wakhe because asikwazi ukuthi indaba because singakhohlisana thina sobabili sithi sikubonile imbono yethu asike sifake omunye wesithathu naye mhlambe abeke ukuthi lento eyenzakalayo kuMaskandi uMaskandi ngabe ubona ukhuphuka noma ubona uphela bacabanga ukuthi hey asihambe-ke noma yogathi ngempishane ngasihamba nomgqumeni uqobo lwakho umgqumeni lwesimphethe namhlanje siphethe ibhova likadede uvukile hayi lo owathi uvukile kube ngena asiphethe ucabashe asiphethe usweet siphethe ibhova ngqo Kodijalo mfowethu kapa kanjani mfowethu mfowethu ngibingelele siyaphila kakhulu ngibingelele nje kwi-room Monga Studio TV ngibingelela abafowethu bonke ngapha nangapha ndawo zonke kanye nababukeli bonke ngicela ukunibingelela ngibona mfowethu ngabe igama ubani uqhamukapi igama mina igama lami nginguSiphamandla ngingwakwaMlambo Maphisa oqhubela amabhedla kaMdineka okudabuka ngidabuka eBergville ezwelisha eMakhabalidaka ngikuphela kwagcoba umuntu emini mina ngiyangithi ke iwampunzana zingala zinjani nginingi zijaha maqede exovana zodwa zibuye ziqine okay
Inkaba yami la ikhona kodwa ke isemablessini mase Bergville nje yazi emablessini abantu mina nguzalo lasemablessini wangishaya lokhu nje kungokwengoma engayithanda emablessini injalo mfowethu impela Mina mfowethu ngibona ngizwa ushuni wakho ngendlela omnandi ngakhona ufuna ukulanda ushuni kaMgqumeni. Ngabe leli qhawe leli wawumlandeli walo noma indlela uthanda indlela elalenza ngayo? Uyabona mfowethu uma uzokhuluma ngale imvelaphi yomculo wami wona uncikile kuMgqumeni impela uthi macishe kufana. UMgqumeni lona yebo umuntu wona bengiwuthanda kakhulu umculo wakhe namanje kuze kube ngisawuthanda ngoba mina namanje umculo engiwudlalayo kahle angeke kufihle ukuthi ngidlala umculo kaMgqumeni. Kodwa ke naye engiqala ukuthi ngithanda umculo wakhe ngo-2006 bengikade ngikugcwenza phambilini kade ngikugcwenza uMgqumeni nje ingoma sokwangithatha ngayo imagic neyenza ukuthi nami ngelinye ilanga ngifisa ngathi ngabe ekazi uNkulunkulu ngiphileni lesipho sokucula yazi nami ngiyafisa ngathi ngingavela njengale ndoda kona ke cha yiyo indoda eyangenza nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngizigqugquzeleke ngizibone ukuthi ngiyafika yini la nangapha ngikhona yini uyabona Ndoda uqala nini ukuthanda umculo kaMaskandi? Kuzovela izinto eziningi lapho abanye abantu bawoze bethi awukanti umuntu unganani ngase ungasaba mfowethu ungabi nendaba nabo wena mawuyiveze ubuwena wenzele ukuthi nalabantu abakuthandayo abafisayo ukwazi kabanzi ngawe futhi ngiyabona mfowethu ngoba umsebenzi wakho muhle mfowethu baningi futhi namanje abathukayo ukuthi hayibo nanti kanti ithalente likhona lisekhona ngoba nethemba abantu besebelahla yikho futhi ubavezele nje abantu because baningi abantu abakuthandayo. Kafushane nje mangazama ukuthi ngizama ukuchaza kodwa ngizoyifinqa indaba yami kodwa ke ngizofisa ukuthi izwakale nakulo izwakale. Mina ukuqala kwami ukuthanda umculo nje ngingakabani ukuthi ngithanda bani. Beku-2002 kodwa ngiwuthanda nje ngiyakhumbula ngoba ngisemncane ngingangena esikoleni iminyaka beyisemncane ngakangivumeli kodwa ukuthanda kwami umculo ngawuthanda lapho ngoba vele ekhaya bekulalelwa wona lo mculo wesintu noma umaskandi uyabona. Kwase kuba nokuthi ke u-anti olanywa ngubaba wami la ethathwe khona kwaKhumalo ubaba wakhona ujayele ukubizwa ngegama lelensizwe umkhulu Fuqane nokuyiqaweselalala kulonyaka ophela esisuka kuwo ube nesiginci so ubeshaya lezi ngoma zesizulu impela eshaya la esiginci. Mina bengithanda ukuthi njalo nje ekhaya mangithola i-chance noma ngikhuphula inkomo bese ngidlulela ngale kuyena phezulu umkhulu Fuqane ngifike ngishaya isiginci sakhe lapha angihleka ngoba ngangimncane nezandla zingakahlanganisi nala ngangithanda ukuthi into ekhalayo bese ngicula into engiyithandayo mina ngibona ukuthi kusho kuyikona kusho ukuthi kwaya ke kwakhula mangena e-primary bangifaka ezicathamiyeni lezi zezikole yabo bengihamba indlela yokuqala okanye ngihamba indlela yesibili bekuvele kufana mangisuka e-primary nge-high school ngangena ezicathamiyeni futhi ngakhona wacabanga ngifunda ugrade 8 isicathamiya lapha eTolthembe eZwelisha besiculwa amabhoza afunda ugrade 12 kuphela omunye umuntu bengangeni kodwa ngesimo sokuthi mina ngangisithanda ngathi mangivule sami kwa grade 8 babona ukuthi ingathi siyashisa lesa futhi nezingane isondela kakhulu le ndoda iyalida lapha futhi iyapheka bazongithatha lapho bangifaka kwesesikole permanent sinomfokahlongwane umzamo bese kuba umagade iqhaweselalala umfokadlamini besihamba naye yabona. Nabe ngifaka lapho kwaya ngokuya lento yokuthanda umculo yandlodlobala ngoba bangifaka isicathamiya nje ngiyaphekeka kodwa uthando lami lubanzi ngapha kuMaskandi uyabona kusho ukuthi makukhula ke lapho kwazi kwaba nama-culture ekolo thina sekunama-culture ekolo ke ngashiya isicathamiya ngangenelela uMaskandi wesikole nokuyila ekwaqala khona ukubonakala kahle ithalente lami lokuthi lo muntu unayo ithalente lesiginci ngoba nginama-award bengibashaya wekhona ngomnambethi Newcastle bengishaya ngibuyise nako kwazi kwabe ngiyakhula kanjalo. So ukuqala wena ukuthi usuyacula ke wena ubuwena ke ukuthi nawe usuyakhipha lelo cwecwe lelo olikhiphayo uliqale nini? Ukuqala kwami ngiqale ngo-2018 ngenza ingoma ezu-6
Yebo. Ngizenzela lapha e-studio kwaGodima sahamba noGodima umfoka Dlamini. Ngenza lezi ngoma zawu6 kwashuthi-ke ngokuthi izinto umuntu bengakazi notice kahle azange bebikho kuma-onlines ma-digital stores. Yebo. Kwazoba nengoma futhi engayikhipha 2019 eyayidlala kakhulu kwi-mixer yomsakazo Ukhozi FM lapha. Mhlawumbe abanye ngoba yayingasakazwa kwakuyinto yemixer babe nokizwa nje ingoma ethi-ke sisokhozini la siya ngengoma babham siya ngengoma awuzeke fulela umsakazo. Leyo ngoma leyo yayiculwa yimina kwaku-2019 lapho kwabe ngiyaqala ukucula-ke lapho kodwa-ke i-album yokuqala iziyaba khona ngo-2021 ebeyisihloko sayo sithi ake uthi kudiqi. Yebo, then kwazolandela kweqa 2022 kweqa 23 2024 ngonyaka ophelile ngazokhipha lesihloko sayo esithi ithikithi. Nekuyiyona album uploadeke kahle kuma-onlines nekuyiyona album nami engiyithembile kwemsebenzini esengike ngawenza iyonke. Iyaphusheka kodwa mfowethu. Iyaphusheka yona kodwa-ke kuyadependa phela nokuthi ngoba bengumuntu osavela vele akuvelwa kanye. So makanjalo njengoba abantu abaningi bengakazi ngayo nami sengizothemba kubona ibona sebezongisiza ikwazi ukuthi ngiyibone iphusheka ngoba yona ngoma eziwu13 idle ngoshuni abahlukile. Angizange ngihlale esitayeleni esisodwa. Ngiye ngashintsha ngabeka la ngaphinde ngabeka ngapha yabona. Lokho kwase kwenza iba netayela ezahlukile ezimnandi. Ngikubona mfowethu ukhona esigingcini ukhona futhi la emlonyeni kodwa manje ngibona abantu engathi abanginakile game mfokaNcoko lapho sineqhawe la Mcineka sineqhawe la siphethe inkunzi ngempela ikhona emlonyeni ikhona esigingcini and bancane abantu abakwazi ukucula beshaya isiginci. Abantu abaningi manje sebekwazi ukucula bese bayalinganisa ngeminwe. Baningi nje abantu engibona ubahlula impela ngokucula futhi nje engibonayo ukuthi mangathi uqhathwa nabo ungababeka kude nabo ombeje nje angibabali ombeje kuwe angibabali sweet kuwe angibabali omayogathi zingane kodwa manje mfethu ngiyafisa ukuthi nawe uqhubekele phambili. Ngifisa ukuthi lonke ibandla leli esendaweni kaMaskandi likubone likunothisa namhlanje ngendlela oshanga khona isiginci ungikhumbuza ibhova. Mina ngumlandeli webhova ngibona sekuvuka ibhova njengamanje ngiyibona ngihleli nebhova laze lahamba emhlabeni engazange ngilibone kodwa sengiyibona senginebhova. Cha mfowethu ngiyafisa impela ukuqhubekela phambili. Awusho-ke mfowethu emculweni ukulokhu nje ukushaya isiginci uqale uneminyaka ungakanani ukushaya isiginci nje ukushaya isiginci ufunda isiginci ngoba isiginci into enzima engashawa nombani. Hey mfowethu yazi uma kuyiwa emlandweni wesiginci baye bangibuza abantu nasendleleni uma sihlangana nje kodwa angazi noma ngizochaza kuzwakale yini ngoba lento angazi noma sengathi ikuheha abantu noma ikanjani kodwa kimi ngizokhuluma iqiniso kodwa inkinga abaningi asuke besuke bayichaza phambili. Mina ekushayeni kwami isiginci empeleni anginayo uthisha la. Anginayo uthisha esigincini. Kodwa into eyayenzeka ngiqale ngo-2013 bengisesikolweni-ke lapha. Kusho ukuthi ngo-2013 mangishaya isiginci khona umfowabo kaDlamini khona lapha ngakithi bathi uNzuzu eThwabana. Wangiboleka isiginci ngisafunda isikole ngoba wayenokuzwa makuthiwa ama-break ey'kolweni mhlawumbe ukuphuma kwesikolo ngihleli ney'nkabi zami lapha nomzamo omagade ojazi mhlawumbe sidlela nje ulife nje akunasiginci. Wase ngitshontshele samkhulu wakho wayenginika uma enginika ngokufika kwalesa siginci ngangithi uma ngishaya intambo ngiphinde ngithi la ngizwe ukuthi kusho la kushintshana amanothi uyayibona. Ebusuku uma sengilele ila indaba yayiba nkulu khona. Mina kahle ngangiphupha kufika umuntu yabona. Athi umuntu isiginci lesi ngoba uyasithanda. Ubona uma ushaya ubuke lapho kuma TV ukuthi abanye benza kanjani.
yabona bafike bathi bethi lo muntu angikhombisa thinta kube mnandi ngizwe nami ukuthi kumnandi ebese nginika ngiyaphupha njalo bese nginika maye nginika ngangifike ngisishaye ngizicakhala kahle impela kukhala ingoma yabona uma sengithi ngiyambheka ngithi ngizobonga ukuthi ye wangisiza ngithi ngiyabheka kasekho seNyamalele uma ngithi ngibheka ngapha seNyamalele uma ngithi ngibuyela kuyisiginci kuvele kube ngathi iwuli zonke intambo lezi emveni kwalo bese ngiyaphaphama mangiphaphama umoya wami wababhlungu kodwa noma 2:12 ebusuku ngangivuka ngisidonse ngenze lokho akushilo yabo ngelinye ke lamalanga kwaze kwabe ngizothola lo mfo waseBergville abathi umdova nokuyinsizwa ngathi ayikho esimene sihle kulezi insuku akuhambi kahle izinto zomhlaba umdova ke wathi nasenza kimi lento ebeyenzwa umuntu ephusheni esebamba la ila ngabe sengibuka kuyena nje kwaba usuku olulodwa ngabuka nje kuyena ngihamba ngendle ngafike ngenza leyo nto sangena isiginci kuze kube manje sengikhula ngokuthi ke bengilalela ubani mayeshaya lapha eradioini nami ngilandele khona hayi namhlanje hle nomgqumeni impela wethu ungayidlala naye kodwa kamgqumeni ikhona yaziyo ongayithinta nje ukuthi nje uzise nje umuntu kamgqumeni omncane nje hayi ngingadlala ngathinta awuthindele mfethu ngisize udlala ini sidlale ezaziwa nazi ingane zonke festival nemizulu liyaduma noma SMS impela le impela ngadlala lona izulu liyaduma naye SMS ngayidlala wethu ziyenzeka izinto ziningi ziningi mfowethu izulu liyaduma nje lali lapha ngithi uyabona ke manje mhlambe sengibanjwa wokhumalo sengishaya ushunga khona sengisuke ngaqodanisa yini kanti kulapho mfowethu yabona kwesinye isikhathi wayekashintsha ibridge nomgqumeni athi akobe niyabona njalo lapho ukuthi intambo ithintwa kanjani yazi sizungenza ngisho ngikhohle nalokho sengifocuse kuye mfowethu ukuthi hey mfowethu uyaphusha ngiyakholwa nabo abantu bayabona ukuthi italent elisekhona because lento esiyenzeka vele endimeni kaMaskandi sigcine manje lento yoqhawelami yiyo lento enenza ukuthi bafowethu ngigcine ningavelele singaliboni italent because lokho okunye usekwenzakalayo italent igcine lifihleke singababoni abantu abaphiwe abantu abasawuphethe uMaskandi because manje sekumdlalo lento enziwayo hey mfowethu yabona engakuphawula nje lapho ukhuluma iqiniso bathi uthethe inyani ngesixhosa mina ngokwami into esenginothisa ukuthi ngoba amaciko amanje asenokuthi athathe kakhulu itrend
yenziwa abantu kuma social media bani Facebook bani kube yiyona umuntu indlela azoyisebenzisa ngayo ukuthi aphinde phakela abantu into yabo sebeyenzile yayibona leyo nto nokuthi ke abantu ungathi abantu abaningi nabecula angazi noma umuntu usukenza ukuthi wahlulwa intombi high school noma primary kuphi sebeyaye beculele kakhulu ukuthi sifuna ukwenzela okazi kanti kahle kahle umculo wesintu kumele uhlale uqinile bafowethu nami ngiyavumelana netrend kodwa kumele umaskandi uhlale umaskandi umiye ngesihlangu sokuqina yabona awukazi ubezwe Chris Brown becula into engathi samgqumanyana yayibona noma ngathi samfazi omnyama noma Master KG becula into engathi samfazi omnyama kodwa mawuthi uzobheka umaskandi kuba yiwe sekuyathathwa kuyofakwa ngale ngokuthi mawuzobheka nje iminyaka yabo 2035 kuyobe sekubheda ahle seku akandi somningi umaskandi somncane somncane yabo kodwa lokho ngiyakithi mhlambe kwenziwa nawo ukuthi ke ukungena empini ungakwazi ukuphatha isihlangu angisho ukuthi abarong kodwa abona ukungena empini ungakwazi ukuphatha isihlangu uzothi umuntu ehame ingoma ivikeki ishaya ngqo kumuntu mina ngeke ngenzele ukuthi ngivala ngisavalile uvala ngani ngoba wena awukwazi ukuphatha isihlangu uvike ngani uma uthi uyashaya ushaya ngani ngoba thina sishaya ngalesi sandla left ushaya ngalesi ngoba phela umculo wamaskandi umaskandi ngesiginci lokho noma bengakhuluma abantu bethini umaskandi umuntu oqala nje ayiqala umaskandi kuze kuvela umaskandi wafika nesiginci wacula uphuza ushukela akaze ecule isiginci singeke bangakwazi ukushaya isiginci awuwabusiyona umculo kamaskandi useyingane womculo kamaskandi uyingane usancela kumaskandi kahle kahle singathi wena ukumaskandi osesithenjini ukwamfazi omncane kodwa abakwamfazi omdala ngicela ukuthi abantu bengangizwa kabi akunaqhawe engilibeka lapha noma ngenza isibonelo ngalo ngisho vele into eseyibonakala sobala yabo kodwa nje mangithi mina ngwamfazi omdala ngisho ngoba ngiyiphathele injalo khona umsebenzi mhlambe uzayo noma usabheke yona le album le usayikhiphini umsebenzi ozayo mfowethu ukhona umsebenzi ozayo kulonyaka omusha then lena engiyikhiphile ngingacela nje ukuthi abantu ngicela ukuthi bengisupport kuyona mawuya lapha kuma online zike ubhala ukuthi iconsi lako Maphisa so umsebenzi uyeza iconsi lako Maphisa ngisacela abantu bengisupport kuma online bengene wonke indawo TikTok YouTube Spotify ko Apple Music bestream music wami ngumuntu ocula ngokuthi maya composer ngiyangifisa ukuthi ngilaleleke kubantu into yami izwakale from la esigincini kungu A kuza ku B kanjalo naku C mase ngise stage nakubahleli bemcimbi ngiyasicelela ukuthi hayi cha ngicela bengiqashe nami yize ngilomuntu engiyena mhlawumbe osemncane noma sathiwa usafika kodwa ngiyasicelela cha bengangikhohlwa ngikhona kunenombolo yami kunendawo zami ngiyatholakala ungabashiyela mfuthu uzona ukuthi mhlambe kwazeke ukuthi ungatholakala kanjani because umhlaba wala ekhaya mkhulu futhi angikholwa ukuthi bengakuyekelela belibone italent ukuthi inali bengisho ukuthi sungabanikeze izinamba zokuthi kwazi ukuthi wena mhlawumbe ungatholakala kanjani inamba engitholakala kuyona ithi 079 5899031 079 5899031 then ku Facebook iconsi lako Maphisa ku TikTok iconsi lako Maphisa ngiyasicelela kakhulu futhi makungakhona nomuntu othi ke hayi ke ndoda ake sibambisane sizame ukuthi sibone umculo wakho sophusha kanjani ngingamamukela lowo muntu loyo bafowethu nanti iqhawe sineqhawe elizishayelayo eliziculelayo umculo elizigidelayo futhi hayi umuntu othi ucula umaskandi ebengakwazi ukushaya isigini akuhlatshelelwa kuyaculwa akulona igoso leli umculo kamaskandi injalo mfowethu ngicela ngoba vele nathi sesisovala bengicela nje ubashayela umucu wakho ke manje owami owodwa nje mfowethu beza ukuthi akudlala la siniswa mahleza la ingoma le shawala hayi ngoba mhlawumbe ku-edithiwe studio hayi kushaw live nje shaw live
Ngizocela ukuthi ngishaye le khona album etrack number 2. Ekuyiyona simanje manje nokungathi la ama trend la asaqhubeka angeke ngisaye ehlabeni sengifuna ukuvele ngingene kuyona yabona mfowethu hayi khona phekwayo mfowethu sike sigide le ngoma ke ikhuluma ngokuthi intombazane yakhala ukuthi yazi libamfana wangiyekisa isikole wathi uyangithanda wangithembisa uthando wangitholisa abantwana qede wangishiya kanjalo lapho ntanga yethu bafundile banemali futhi baphumelele kodwa mina ngiselutho yazi ungibambezele empilweni yabantu isihloko sawo uma online sithi ungibambezela iconsi la kwamaphisa ungibambezela nakho-ke cela ulike lapho usubscribe ingene futhi nakuma comment section nichaze ukuthi nina ngabe umbono wenu uthini sobonana kwelizayo